Ayikho into ebuhlungu bafethu njengokubuka umuntu ekhuluma ngenkolo ethile angakholelwa ngisho ukukholela kuyona, kodwa uthola ukuthi uthatha nje amahemihemi asuke eziwe ngabantu. Kuyenzeka-ke bafethu amahemihemi edume aziwe ugcine kungazuthi leyo nto iyiqiniso, kanti amahemihemi nje asuke ekhande izitha zaleyo nkolo leyo. Ngike ngabuka enye ividiyo labafethu omunye umfowethu ekhuluma ngoNazaretha, ekhuluma ngomprofethi Isaya Shembe, ethi kahle kahle umprofethi Isaya ungakakhumali. Wachaza nokuthi wazi ngisho inxiwa lakubo ukuthi babekhandephi, ubaba wakhe wayengakakhumali. Kodwa iqiniso lilodwa bafethu lithi eNazaretha nquma ngasike khona ngokufitha umlando onjalo. ENazaretha nje asinawo umlando onjalo. Umlando waseNazaretha ucacile nje uqondile, ngisho ungabuza liphi iNazaretha liyofike likutshele ukuthi ukuzaleka kaMprofethi Isaya Shembe wazala yitshitshi, umuntu owayengakaze lale nandoda. Futhi umprofethi Isaya Shembe akanayo ubaba, akazebe nje nobaba. Uma kuvela lapha emlandweni kuvela ukuthi umprofethi Isaya wayotheza ehlathini ehamba nezinye intokazi. Kusho ukuthi uma eyotheza lapha ehlathini bese ebona imbali enhle. Uthe uma ebona le mbali enhle ngenxa yokuthi wayesaba ukuthi lami amantombazane azombangisa, wayithatha le mbali waseyigwinya. Uthe uma seyigwinyile eselele ekhaya wasekhulumeza ukuthi le mbali ubuyigwinya le bekungesiyo imbali kahle kahle. Le mbali ubuyigwinyile uzugwinye umoya ongcwele, uzokhulelwa wena uzale indodana. Le ndodana le uzoyiqamba ngokuthi umprofethi Isaya Shembe. Kwase sekuvela kanjalo uShembe nje umlando wakhe bafethu unjalo nje, ngisho ungaya eNazaretha ubuze kuliphi iNazaretha uyofika uthole lowo mlando leyo. Lowo mlando uma uqhathanisa nomlando kaJesu ukuthi awufani, njengoba noJesu engakaze ebe nobaba nje wakhulelwa, uma wakhe uJesu wakhulelwa ngomoya ongcwele. Yabona, uthi awuqhathanisa lo mlando lona uyabona ukuthi uyafana, kuphela ngapha usuza ngakithi usuzokwenza ngale ndlela le kithi thina abantu abamnyama. So siyacela bafethu ukuthi ningandisi amanga. Into uma usuke ungayazi awuyazi, ungafakazi uzikhihlisa amagwebu, ufakaza amanga into engekho, uhamba ufakaza ngoShembe ukuthi uShembe wandisa. Leyo nto leyo into yaziwa ukuthi yakhandwa izitha zokuNazaretha zenzela ukuthi uShembe enyanyeke, kodwa manje wena uthi uma uyizwa lento uyikholelwe bese nawe uhamba ufakaza ukuthi uShembe wandisa. Yekani bafethu ukukhuluma ngezinto eningazazi nezinto eningekho kuzo, uzana abanikazi bazo benichazele.